Ngibuka nje sithando sami mina nawe sesihlale sithabathabeni somuzi omkhulu. Iy'ngane ziyantanta eceleni mina nawe. Makhumalo wami omuhle. Bese uyacabanga nje sesiphila nje impilo e-top nje sidla impilo nje nge-fucking life. Ngizwa kahle mina ilonto engiyifunayo sithando sami. Ilonto kahle kahle esifanele siyenze. Lapho mina sithando sami ngizobe ngiphathisiwe inkosazana. Ngikuphitha kahle nje. Yabo le nto leyo. We, nami uyashona nje wena. Ngathi wena usazohamba ungishiye mina la uhambe uyofunda mina ungishiye ngedwa. Hayi bo ngeke ngiyenze le nto. Na uzohamba nje uzofunda kanye nami. Kahle bo sizohamba sonke sizobambana. Sizobambisana. Themba mina. Washintsha ebusweni kodwa simo sami kwenze njani manje? Sekwenzakaleni? Yazi kuhle ukuphupha nkosana. Kodwa njengoba nawe wazi ukuthi siyabhala ama-finals esikoleni. Wena next year usazohamba wena ungishiya ngithi mina ngizosala ngedwa. Ungayisho le nto leyo. Ungenzeka nawe ungathathwa esikoleni nawe ungawuthola umfundaze. Okwakho nje ukuthi ubeke ithemba nawe uzosithola isikhala. Simo sami kulula phela wena ukusho njalo ngoba awulazi usizi lami. Thina ekhaya siyayihluphekela. Nina ngcono nina nemali. Wena usangathola nje isikole noma inini uhambe uyofunda mina ungishiya ngedwa la. Usukhuluma kanjalo. Ngiyacabanga ukuthi uma ngiwuthola umfundaze ngizohamba ngiyofunda then ke uma ukuthi ngisalile la ngizobuya mina la ngizokwenza umfazi wami. Isona sithembiso sami leso. Ngicela ubekezele. Nkosana mina ngifuna sithembiso yazi. Mina ngisifunela nje ukuthi ngishintshe isimo sasekhaya kuphela. Futhi ngisacela ukujika njengamanje ngizofuna ekhaya. Okay, kulungile. Ngiyakuthanda indoda yezo. Kulungile ngiyakuthanda nami sithando sami ngizokubona nje kusasa. Bukhosi mshanami. Yebo Ndabezitha. Yebo, yazi sekuqede sekuphela iminyaka emibili waqeda esikoleni. Empilweni ungenzi lutho. Uzimisele ngani empilweni? Hawu uthini manje? Ya vele kunjalo kumele bese ngiganiwe manje. Ya ngiyakuzwa. Umqondo omuhle kakhulu lowo ndodana. Awu Ndabezitha, washo ngathi inkulumo yami into obusuyilindele nje vele. Ya kunjalo ndodana and usukhulile manje ususesigabeni sokuthi usungagana. Hayi Ndabezitha bengifisa ukukhuluma nawe kodwa manje inkinga yami ukuthi bengisaba ukuthi into yami ngingayibeka kanjani kuwena. Ya kunjalo-ke Bukhosi. Kodwa-ke ukhona umakoti ekuwuyena yena thina ebese simbonile ozokuphatha kahle umakoti nje oqondile. Awu Ndabezitha, ngabe umazi kanjani ngoba phela bengingakamlethi ekhaya uhlala kwenye indawo. Hayi umakoti obese simkhethile thina indodakazi le kaMakunene. Uyabo lapha gogo uMakunene. Iyona ingane bese siyikhethile thina leyo. Hayi bo Ndabezitha, usho kanjani ngoba mina nginaye umuntu engiyimisele ngaye. Hey wena mfana, bheka ukuthi ukhuluma nobani, nguyihlo mina futhi nginkosi ephethe la kule ndawo. Ungavele nje ukhulume nami ukhwele udilike engathi wehle emthini. Njalo umkhathi uhlale ngiqhathanisa nonkosana ngoba nakhe igugu lakhe. Nkosi mfana, ngikhuluma nawe uvala ucingo. Le weekend inkulu, le weekend inkulu, le weekend inkulu kakhulu, le weekend inkulu, le weekend inkulu, le weekend inkulu kakhulu, le weekend inkulu kakhulu namhlanje angibuyi ngizolala malume. Umngane ohlala la phansi. Uzohlala? Hayibo, oh manje ithi nje iplan nje after matric. Hayibo mngane, injalo nje. Sihamba vele siyofunda. Wena yakho ithini vele? Ayi, uncane wena mngane uyazi wena unayo imali. Mina nginayo imali, ngizokwenza njani ngempela? Hawu mnganami, sekwenze njani manje? Yo, mnganami, lapha ngisemncane. Kanti-ke isifiso sami ukuthi nje nami ngikwazi ukuthi ngikhule ngelinye ilanga ngizibone nami sengizimela, ngikwazi nokunakekela nomndeni wami, yabona nje into kanjalo. Eh mnganami, futhi-ke nje next year siyabangena. Sibhekha ama-suitcase ethu nje, freedom yethu. Simadolobheni. Injalo nje mnganami. Yebo. Kodwa nawe mnganami ubuyubheda. Asambeni sukume sambe kuphela zali. Ngaze bakuzwe nje abantu usho ngombhedo wakho. Clap. Sigoke kumnandi swenkile si-fresh idrip iyaconsa unembobo uthayela siphi itayela eklabhini siyangena baletha ibhodlela edurayo ngempela sisingakuthusa ibhili ngizobhadala ngiphethe isamba saka sisesinja musukujampisa phela sulikhala ngathi kusengadini kugcwele amathanga amadakhoyelo Ntombi njani ntama? Ngiyaphila nami. Waze wamuhle bo. Ngiyabonga. Hayibo sisi manje awusho ngilale kanjani? Ngilale kahle. Hayibo, yeyi ngiyayibona lento yakho nomfana waNxumalo. Hayibo sisi wami awuboni lutho yazi. Akwenzeki lutho phakathi kwami nonkosana ukuthi nje umngane nje kuphela. Oh, mntakama, hayi ngiyezwa kulungile-ke. Ake sikhulume ngezesikole-ke manje. Kuhamba kanjani? Kuyaphaseka kodwa? Hayi no sisi wami khululeka nje. Kuhamba kahle nje esikoleni. Yabona nje futhi ngiyathemba nokuthi futhi noma manje la uzobhala. Hayi ngizowashaya nje mntakama khululeka nje. Wow, ngaze ngajabula mntama. Hayi sithembe ukuthi nomfundaze uzowuthola usitakule phela le ekhaya. Khululeka wena mntakama. Yazi sisi wami, yize noma nje ngijabulile ukuthi ngizophumelela ngelinye ilanga but ngine-stress sokuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe ngikushiye wedwa ngihambe ngiyofunda yabo nje. Kanti ungakhathazeki mntama, angingedwa uJehova ukhona. Okwakho nje ukuthi uzimisele ufunde uphase. Oh, kodwa sisi wami ave ngikuthanda kodwa yazi. Ngiyakuthanda la mntama. Ayi asiqale silinde kuphuma ama-results sibone ukuthi izobe injani imiphumela. Eyi shona ilanga engiyopheka nami. Kulungile-ke, ayi hambe kahle. Okay. Babe angisakwazi nokuya le weekend inkulu kakhulu mina noSimzi siyabuka mina nizama sigoduka babe angisakwazi nokuya i-weekend inkulu kakhulu.